Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzathole okukhulu ukugxekwa umculi uZahara esikoleni zokuxhumana emva kwevideo sisabalele lapho ebonakala khona ecula saqhaqhazela. uZahara beperforma kwenye izindawo kusolala ukuthi kule video ubecula adle amponjwana. Abantu balokhu bemgxeke njalo, abanye badlulisa ukuzwelana naye. Abanye bathe uZahara kungenzeka ukuthi udlula ezintweni ezinzima kungakho esebenzisa izidakamizwa kangaka ukuze athibe ubunzima adlula kubo. Abanye bamgxeka kakhulu ngokuthi kungani ethembela kwizidakamizwa uma esemsebenzini. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu bafethu, ake ngidedele le video uzibonele, ungathi uzwe ngentatheli ka YouTube. Obambela ungathi uzwe ngami.